wakhuluma amagama angemnandi ngoMawho. Ivideo yakho isihambe yazi yasabalala yafinyelela kubantu abaningi lapho ugxeka khona ingoma kaMthandeni noMawho waze wakhuluma kabuhlungu amazwi wabhekise kuMawho. Ngabe isiphi isizathu esenza ukuthi uzukhulume kanje? uMawho intokazi ecula umculo wamapiano efeaturing show uMthandeni. Angiyabona ukuthi mfowethu uyaphambanisa nje manje mina ngazanina Mawho. Mina ngikhuluma ngentongo zokuthi uMawho noMawho akuhlangani. Mina ngisho uMawho angikhuluma ngoMawho mina ngazi Mawho. Ubani uMawho ngozi uMthandeni ucule noMawho. uMawho uyamathi kuManqele buza uManqele uzokutshela ubani uMawho. Lo Mawho wenikhuluma ngalo namasanga aqobo bathi khishe yaManqele akakhulume ngaye mina. Ubungagxeki abantu usho ukuthi bathathe ngesinxele cause manje usuyagxeka ukuthi kwenzeka kanjani umuntu wesifazane ophinda uthuko omunye umuntu. Yebo baphele kubuza uManqele yamazi umuntu engikhuluma ngayo. Mina ngikhuluma ngoMawho. Hayi uMawho. Abongelela ukukhipha ukuthi ngitheni. Mama umuntu engikhuluma ngawo uManqele. Lento bona sebenzisa lami nayo sebefetha amanzi tona bengotha aqobo bathi khishe yaManqele. Ake niphundike bona nto mina ngathi ngizozento lasuba ayikanga nayo. Angiyazi nje. Ipopo mina ngishala ngoba lokube ngepopo. Mina ngamaskandi. Uma ngumuntu ngomaskandi ngaphendu. Okuba ipopo oyisa mhlangana ngakwazi. Alright, mhlambe le ngoma yakhe koMthandeni noMawho not uMawho uyizwa kanjani ke wena ke uyayivuma imnandi? Ingoma. Ehloko sithi igush. Ingoma Manqele. Ushoyipo wena. Awuhlale ngilale ngini. Ehloko sithi igush. Alright, wathi sikuzwiseke le ngoma cause zo2 ingoma eseyiphumile zakhe uManqele uyasithusa uma uthi awuyazi ingoma wena kaMthandeni eshisayo ngalesikhathi. Ake sikuvulele yona. Ngoba mina manje ingoma yomthethweni niyodwa engishwe nami bangidlala ngisangishaba umxhwele ileyo sika lo thali yimi lokhuluma ngayo. Nathi ke le ngoma esikhuluma ngayo sicela uyizwe Welile le engathi shaya unyaka. Awuzazi lezi insimbi usezayiphi ingoma? Oh, sishawunyaka sekhokhele noManqele ayishawunyaka. Cha thina besikubuza ukuthi uyizwa kanjani kuphela hayi ukuthi sesikhokheliwe emsakazweni lutho. Angiswanga lengoma nawe uyayizwa nje mina phela mpheni mina nesikhuluma iqiniso nginangisonda manje ngisonda lengoma kaManqele iyabheka ngoba uManqele ngigcilile izwi kaManqele ngizwakala ngathi ngiyale ntombazane. Uyaqola phansi uManqele waqhama isipele waqhama isindo nawe ipopo isangano izibaka likho nje uManqele kumele phansi ingane ngakwazi nostanti omnye nyawazi lengoma nje ayethi kaManqele kawunje lento wenkulu yamathambo. Ubani Sifebe namanje nawo lamagama ayisiwathole kule AVN yakho ebi trend ubani Sifebe? Ngithe lengoma ikhuluma umsindo wesifebe. Obani Ifebe? Nomsindo kakhulu uholo uyashasa uManqele uholo umsangano kodwa ugcina ngqi. Alright, sibonge isikhathi sakho Welile Mchunu danko besikhuluma naye ke Welile Mchunu izwela uyaphila.